Uyangidinga. Kumele ulinde ngokushaya mina. Waza uyangidina. Khona manje kumele ukuthi ubhale. Ubhala nini? Ulibele amadoda. Sowunamadoda wena. Hamba namadoda ebusuku. Ye, eyiphi uzongibonisa le ndoda othandana nayo. Izongitshela kahle namhlanje. Izongitshela le ndoda othandana nayo. Khuluma. Khuluma. Kula. Uthe kula. Khuluma, uthuleleni manje? Yabuza. Sanibonani mama. Yebo ntombazana. Yebo nganisiza. Ukhona uSiphiwe? Cha cha ngathi uphumile mama. Yini kwenze njani ngibone ngathi usenkingeni? Thathe nayi indodakazi yami. Wazitshika ngayo ubusuku bonke. Hawu. Walala nayo wazitshika owami umntwana. Uyintombi kaSiphiwe? Khuluma phela khona sobona ukuthi sisizana kanjani. Lento le. Khuluma, ukukhala kwakho angeke kukusize nganix. Ukhalela nje into ongayazi. Khuluma. Khuluma uye ukukhala, ukhalelani? Ngoba niyazenza nizenze kodwa manje usuyakala. Ayi angazi sengizothini. Mama ngeke ngisho ukuthi angimangali. Kodwa yena kayena umntwana onganamthetho uwumntwana onomthetho. Kodwa uma kunje ayi angazi ukuthi ngingathini. Bakhona abantu abadala? Cha cha mami mina ngimdala. Oh, bengamangali. Bheka la ntombazana. Utshele lo Siphiwe. Utshele lo mfo wenu Yebo. ukuthi la kimi nengane zami akudlalele. Umtshele ukuthi uyabona la ufike la kumiwa khona. Hayi ngengane zami. Cha cha mama. Angiboni kuyiselihle ukuthi sithuselane ngoba asilazi iqiniso. Safune sibahlanganise bobabili. Bengicela ubuye ntambama uma sebuyile. Sizokwazi ukuthi sikhulume sibahlanganise. Sengizwela wena nje mntanami. Kodwa engifuna ukukutshela wona ukuthi umtshele uSiphiwe ukuthi ngiyabuya ntambama. Ngiyabuya. Ngiyabonga mama. Ngiyabuya. Ngiyabonga. Ubongani? Woza wena.